ewusihlalo amahlandla amabili bese iyaxolisa engelosi la ekhaya ukufika late ubanga inhloso kodwa bayisimo somgwaqo kodwa sathe khona indlela ende uhamba ama-minute ezisuka lezi sikhathi ngicela uxolo ebandleni nasengelozini la ekhaya bakhonza abasenkosini angizoba mude ngizoba mfushane angizokhuluma mina ngezigameko zikaShembe azenzile kubantu kodwa ngizokhuluma ngento aphathisweni uShembe eza kubantu okuyinkolo kuNazaretha. Ngesathi ivesi lesibili isabeleni samakhulu amabili anesishiyagalombili 208 verse 2 Javani Javani inkonzo yami ngizoyiphatha ngedwa ngizoyiphatha nebandla umbuzo oqala uthi ezweni kwakunjani abantu bengakadalwa nezihlahla singabikho nazonke impilo ekhona nje emhlabeni kwakunjani ngizwe kahle ngithi ezweni hayi emhlabeni umhlaba nezwe kufani kwakunjani ezweni kwakumnyama kumnyama bhuke total darkness kodwa ngaphezulu amanzi ayikhona hayi amanzi ayingekho ngaphezu kwamanzi kukhona umoya ongcwele wasendulo uvunguza phezu kwamanzi kodwa kumnyama nanku umuzo olandelayo ngale kokumnyama kwakhonani ngalena kokumnyama beyond
total darkness. Yini ayikhona? Akona ukukhanya. Yini ayikhona? Kade ngizwa uSimolo sekhuluma la. Yini ayikhona? Kwakukhona oNkulunkulu ngale kobumnyama. Awuvula isabelo sakho. Isabelo 73 verse 1. Ubhala ukuthi lapho ngiyakholwa kuyise onamandla onke kumdali wezomhlaba nakumoya oyingcwele. Uthi umbuzo ke bangaka abantu ukukhuluma ngabo lapha yana. Noma nje oqala ubani lo okhulumayo lapha othi ngiyakholwa kuyise onamandla onke kumdali wezomhlaba nakumoya oyingcwele. Ubani obhale lapha ya? Ubani? Ushembe baningi imuphi ushembe obhale lapha? Umkalwendlela obhale lapha. Yena obhale lapha. Uthi yena uyakholwa uyise onamandla onke kumdali wezomhlaba nakumoya oyingcwele. Kade suka ingoma la u208 verse 2. Ithi Thabani ufikile uNazaretha. Igama lithi Thabani igama lesiXhosa. IsiZulu Jabulani ufikile uNazaretha. Nanku umbuzo. Buvelaphi uNazaretha ngoba ufika nje? Buvelaphi? Aphendula abantu velaphi uNazaretha ngoba ufika nje? Buvelaphi? Ngithi buvela kubani? Buvelaphi? Ezulwini. Awuvula isabelo sakho. Isabelo 180. 180. Ivesi lokugcina ivesi lesine. Leli lifa ligcinelwe nina izulu nalomhlaba langabikho lona. 180 verse 4. Leli lifa ligcinelwe nina izulu nalomhlaba langabikho lona. Uthi umbuzo ke uvelaphi uNazaretha? Uvelaphi uNazaretha? Mothi kumqalwendlela uzokuvula isabelo sakho verse 51. Inkosi nokusa bese ngozi ukuthi ubanike lo. Inkosi ngeke iphathe ngeke. Umuzi umile uvelaphi uNazaretha? Mount ezulwini 180 verse 4. Izulu nalomhlaba langabikho lona. Umuzi umile uvelaphi uNazaretha njengokushiwo u208. Ufikile uNazaretha. Mayifika into isuke ivela somewhere. Uvelaphi uNazaretha? uNazaretha uvela koNkulunkulu. Abathi ngichaze uthi ibaphi labo uNkulunkulu. 73 verse 1 uthi ngiyakholwa kuyise onamandla onke kumdali wezomhlaba nakumoya oyingcwele. Usithumuzo bangaka abantu ukhuluma ngabo la. 73 verse 1.
bangaba dikhuluma ngabo la awutaguqa besesha isho kakhulu ibandla likhulu la uthi bathathu awubabalule usho uthi bani nobani nobani njengokusho wena mamuzu ukwezobutsotsi kuthiwa lapha ngiyakholwa uyise onamandla onke kumdalo ezomhlaba nakumoya engcwele ngithi bangaka abantu kukhuluma ngabo lapha 73 verse 1 bathathu obani laba bantu mabe bathathu awutaguqasho Mawuthi bathathu guqa ubabalule bathathu uyise namandla wonke udale ezweni nomhlaba nakumoya engcwele bathathu ngicela ukuphika mina ngithi babili isizathu nasi uyise onamandla onke umdalo nomhlaba umuntu oyedwa obizwa ngamagama ahlukene bese naku umoya oyingcwele and the Holy Spirit babili abantu okhuluma ngabo la oNkulunkulu lo sheme ubabamkhulu akholwa kubona uthi ngiyakholwa kuyise onamandla onke umdalisi nomhlaba nakumoya engcwele babili ngale kokumnyama ke kwakhona laba oNkulunkulu laba oThixo ngemuva kobunyama umnyama phakathi nendawo ngala izinomhlaba kadalwa ngale kokumnyama kwakhona uNkulunkulu ababili ocabangweni lwabo ukhona ini inkolo yomNazaretha le esikuyo namhlanje zibujene gayela laupa zonke lezo zizwe zibujene Thule ukuzwe ibandla sabelo 127 ivesi elesithathu sivule 127 lesithathu kanti sisheshisa isabatha kusezulu lomhlaba verse 3 zibujene
kahle kahle ukubheka kuzana ukubheka nje mhlawumbe uyasibuka umusho wodwa zifuna iqiniso lezwi lakho umoya wodwa lo zifuna iqiniso lezwi lakho mina ngingedwa ngedlulela sima ufundisa ungedi lo sasiwu7 sicotha bafana bawu4 amakhehla amathathu ashona amakhehla aqala basuka bawu2 washona yedwa sengisele ngedwa 1984 January 21 kokusebusuku kodwa ngibe umfundisi leli bandla ngo1978 ngikhethe mina ukuthi ngoba iningi lethu likhuluma ngani ngemisebenzi uShembe ayenzile kodwa inkolo abayazi alitshelwa ibandla ukuthi inkolo uShembe afike nayo ephathiswe othixo ababili eza emhlabeni ubephetheni ubusho ukuthi ukholwe entweni ongayazi ngoba abantu baphila noma kanjani ungakwazi ukuyivikela futhi ngithena ocabangweni lalawo uNkulunkulu ababili kwakhona yini inkolo ibekiwe ukuthi ngesikhathi abantu sebedalwa bazoyithatha lenkolo bese beyinika uShembe ayilethe kubantu base-Afrika. Amen. John 60 verse 2. John 60 verse 2. Lenkolo yala ayikhankolo manye amazwi 60 verse 2. Wayikhumbula iAfrika akabayibalanga abantu bakhe thina njengoba singamanazaretha igama lenkolo yini inkolo yamanazaretha lokho ukuthi lapha izihlalo zamanazaretha lenkolo ke inikwe uShembe ayilethe kubantu azoyitshala kubantu ezweni lase-Afrika. Ake ngisho lokho thina asingeni ngaphansi kwe-SACC South African Council of Churches asingeni lapho thina singaphansi kwe-I ake ngisho igama elidwele AIC African Independent Churches amasonto avele la kwelase-Afrika ayimele noma African Indigenous Churches angawumtsithi ubuzimela la thina sonke futhi sinencwadi lesitabelelo ibhalwe uShembe emkhankazo emithathu wokuvuka wokulala owesabatha
usheba umnkosi ebhalisha lezi 219 lapha eshalweni kodwa khona ingekho lapha engafakwanga ngenxa yani yobandlululo. Mase ke uvula emhlabeni lakho ubheka uqhudela ukuthi ngeke uzumthole. Mbheke lapha ku-Q bozomthola yini. Akekho. Sebe sithi nangu Faro eshona emfuleni nempi yakhe lwadumulwa nje asikho kodwa lapha yana. Sebe sithi ahithi ukuphakama sisho abezizwe abensongamsila abasifaka embizeni ende enkulu asikho futhi. Sebe ngekho la esingafakwanga ngesathi inkosi langa ngo-1940 ishicilela leli bhuku. Ngolo zeshawelelo ziyalumela amangisi abantu abanonya bazovala isonto. Ingakho ke la ipolitiki lobuNazaretha u14 kwakuyenhlalisuthu kwangona amakhosikazi. Ngenxa yepolitiki u14 wasuwelela ngale kodwa indaba angelinye ilanga leyo. Ngikuzile amakhosikazi amadoda ehluleka. Basho njalo ukuthi amadoda ehluleka aphuca u14 usukuthina. Asho njalo amakhosikazi. Kodwa lokho kushoyo kuyiphutha. Nasi isizathu akasenzi ibalo ezilula 13 14 15 asese lezi namba zontathu 13 plus 14 kuma bani 27 plus 15 uphuma bani 42 hlakaza u42 uthi 4 plus 2 kuma bani u6 uzothi omunye uhlazela 42 ngingena egatsheni le-mathematics okuthiwa i-science of numbers numerology ubuchwepheshe bezinamba. Umashasa inamba zontathu skip u6 ake size ngala kulezi ezami 22 23 24 22 plus 23 kuma bani 45 plus 24 69 6 plus 9 15 1 plus 5 6 bakhoza sehluka kanjani sahluka laphi umezini naba ikhuphusikise lezi dikiphusikise kanjani ngoba ukuhleka kwethu ngithi ngelinye ilanga leyo angithola ithuba ngoyichaza ukuthi kwenzekani kuze u14 ithi sesifaka black belt esiswini yabona amakhosi asengenalutho ubaba mkhulu ubaba mkhulu lekho lesibuyo ke inkolo kaNkuluNkulu inkolo evela ezulwini umhlaba nezulu bengabikho lona usingengilozi engakadalwa intesa zulu sasingekho lekho likhona uma ethi umuntu izinkolo ziyafana omtshela ukuthi ayilalela ke ngiyakuzwa kodwa izinkolo ezifanayo yilezi zenu hayi leyani hayi nale zikhalalela ezenu ezifanayo ezenu zibe khona abantu sebedaliwe eyami yayikhona abantu lezibe ngokungakangabikho Boyfuna kanjani inkomo? Yebo Nkosi mangihlume
Inkolo yethu maNazaretha ayincike inkomo enkolweni, simele nje. Sikhula thina bekhona izipoki emhlabeni la, bona abantu abavuthayo asebahamba. Wafika ushembe zaphela izipoki zashona. Kodwa inkomo zazikhona. Sehluleka ukuqosha izipoki. Bese kuthi inkomo ziyafana, ayifani inkomo. Yilezi zabo. O Methodist, o Anglican, nobani. Siyafana lezo nkolo. Hayi lesikuyo. Kulezi inkolo ezingaphandle. Akithathi isihloko sakhona. Ngeke sikule kodwa. Isithi wenhliziyo yami mawuhlakaniphe. Zikhwaqe izitha zakho zivukela wena. Niyasaza ngithi? Ya. Mase kushayisa sokuqala ngizocula lento engiyiculayo. Ngeke icule nyito. Ngeke ngenze isibonelo. Wenhliziyo yami mawuhlakani ibandla icule lokhu kanti icula ihamba phambili. Le ngoma kuyona la ekhaya ngaphandle. Kodwa kufuna ukwenza umahluko phakathi kwethu nezinkolo ezizala ekhaya. Waqala izitha izwaki sibekwa nje. Waqala izitha uthola wathitha unakane ngala. Kwakwatula kanje kwezinto engaphandle aculwa kanje. Athi ke better besiko losafana ifana inkomo. Le yethu indala umhlaba nezulu kwangakabikho. Indala kakhulu. Iso cabangweni lo uNkulunkulu ababili. Psalm 51 verse 1 and 2. Sivule. Inkosi iza nokusa ebusweni bomhlaba kuze kwande ukukhanya ebusweni bomhlaba izosusa ubumnyama ebusweni bomhlaba bayoduma bathokoze abakhonzi bayo. Ophinde futhi 1 and 2. Inkosi iza nokusa ebusweni bomhlaba kuze kwande ukukhanya ebusweni bomhlaba izosusa ubumnyama ebusweni bomhlaba bayoduma bathokoze
abakhonzi bayo. Ngiyabonga. Lento ekhuluma ngayo ibhaliwe phansi emhlabelweni. Le nkosi eza nokusa uShembe baba mkhulu. Uswa koNkulunkulu ngale uphethe ibriefcase, phakathi ebriefcase-ini ukhona yini inkolo yokuNazaretha ulethe kubantu abamnyama. So 60 verse 2 wayikhumbula iAfrika. Akabalibalanga abantu bakhe. Abantu bokuqala besathi kudalwa abantu emhlabeni badalwa babekwa ezweni leli enguqe kulo. Hayi kwelinye izwe isahlangene sabizwa ngePangaea. Ingakenzeki lento kuthiwa yini ukuqhekezeka kwamazwekazi, drifting of the continents. Kwahlebuka iAmerica lashona leni intshonalanga. Kwahlebuka ngamanye amazwe kwakusaleli izwe sikulona. Lelinye izwe ukunike homework ngosuka la mosekuvala inkonzo ufike ekhaya uthathe imap ibalazwe usubheka izwe Mali, M-A-L-I, Mali, izwe lincane. Lelozwe uzothola ukuthi liku longitude 0. Bheka i-atlas yakho. Longitude 0 udlule Mali la kwadalwa abantu abamnyama babekwa khona. Genesis 1, verse 1, verse 26 and 27. Genesis 1, verse 26 and 27. La masuqala endibeni 26 and 27. Wathi uThixo asenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle naphezulu kwezinyoni zezulu naphezulu kwezinkomo naphezulu komhlaba wonke naphezulu kwezilwane zonke ezihambayo emhlabeni. uThixo wabenza abantu ngomfanekiso wakhe, wabenza ngomfanekiso kaThixo, wenza umlisa nesifazane. Amen. Awuphindi futhi uyifunde. 26. Wathi uThixo asenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle naphezulu kwezinyoni zezulu naphezulu kwezinkomo naphezulu komhlaba wonke naphezulu kwezilwane zonke ezihambayo emhlabeni. 27. uThixo wabenza abantu ngomfanekiso wakhe, wabenza ngomfanekiso kaThixo, wenza umlisa nesifazane. Amen. Labantu benziwa ababili, insizwa nentombi, benziwa ngosuku olulodwa. Nini na izolo ngosuku lwesithupha noma ngosuku lwesikhombisa nje kwakhiwa intombi nensizwa, babekwa ezweni laseMali, longitude 0, la ezweni lase-Afrika, hayi kwamanye amazwe. Lelizwe sikulona izwe elikhulu kakhulu. Mawubheka amazwekazi omhlaba, i-Afrika yona enkulu nawo wonke amazwekazi akhona. I-Amerika iwu-2 times uzilingane nathi, Canada iwu-3 times ulingane nathi. Wayekeke uNkulunkulu bethuma uShembe umthumele emhlabeni, amthumele ezweni elincane eliwubhojwana, wamthumela la ezweni lase-Afrika.
la eAfrika abantu bakhona ukuyibona abaqala ukwenza izinto ezibili ezinkulu emhlabeni. Abantu abamnyama ibona abasungula izinamba ezu-10 ziqala ku-1, u-1, u-2, u-3, u-4, u-5, u-6, u-7, u-8, u-9 no-0. Njazi esikoleni uthaqala ngo-0 okurong. Mothi correct zobuza ukuthi u-0 uzombhala kanjani omsebenzisa ka-1 no-2. Ngoba iformula ye-circle ithi r squared is equal to y squared plus x squared, and r must not be equal to 0. Leyo nto bayifunda la abantu abamnyama basungula izinamba. Into esibili abayisungulayo yini? Izinhlamvu zokubhala, letters of the alphabet. Mangithola kancane indaba kaJesu, uJesu engaphansi kweminyaka ewu-12. Sathi uJesu ezalwa. Ngilosika Gabriel athi Josepha, Maria, thathani ingane eGibhithe. UseGibhithe ukusabana eBethlehem Juda, useGibhithe uthatha 2 hours mawuhamba ngeenyawo. Akumfulo uwelayo. Wayengasho ngalo uGabriel ukuthi bahambe baye home, baye Grace. Yiko kodwa abezela. Ingoba lana izwe 1 elinothile. 2 izwe labantu abahlakaniphile. 3 izwe eliphucukile elicivilized. Lesikulo. uJesu bese fika lana ke wase esikoleni sakhona eGibhithe. Wafunda khona. Wazoba neminyaka emingaki? Oh-12. Wafu Herodi ngale wasebuyela emuva unina nengane nomyeni wakhe Joseph. Wabefika lapha ya umakhela nokuthisha, athi uthisha, "Hey we Joseph, ingane ahlale ekhaya, ithatha isesikoleni." Athi Joseph, "Funi." Hayi uzosale kwezinye ingane ingafundile. Wampintsha uthisha impintsha uJoseph, wagcina evumile uJoseph. Wahamba uJesu esikoleni. Bese usuku wangena wahlala naye wabhalisa njengazonke izingane. Ufika la uJesu ufundwa ama letters of the alphabet. A, B, C uzuvelina ko Z. Vuku A uyayiqala lesson uthisha. Awubhale A class u-A lo. Ishoni A zisho ingane A. Phindani A. Again A. Fulu Jesu. Abhala u-B. Thisha. U-B ubhalwa kanje. Ubani lona? U-B zisho ingane u-B. Phindani u-B. Wesibili u-B. Amese uJesu. Uxola uthisha. Ngesibili ku-A. Yini u-A ubhale kanje? Awunike izathu eziphathekayo. Wayokushukela kuthisha. Thisha azayifunda lento. Lo kade efundiswa oprofessor impandla nezimpunga eGibhithe buka education. Osuthisha ophuma ishikizela. Wayehhovisi. Tshela principal kunengane lapha. Ngibuza umbuzo engakwazi ukuphendula. Thina umbuzo. Ngifuna ingane o A B C D ithi le ngane bese ukufuna u-B idasibele ku-A ngobhalelana u-A kanje angibeke izathu. Akasayifunda lento in my college education. My university degree akasayifunda lento. Principal Dosi K lapha.
eze nayo thisha baphambili bashikizela bangena eklasini sukuma ingane stand sit hlali sukuma hlali sukuma ngeprincipal phela awumtshele yiphi le ngane ethi ibuza ukuthi u-A ubhalelani kanje athi yile mfana lo mfana ufike ngomsombuluko uJesi igama lakhe okay hey mfana awusho utheni thisha cha ngibuza ukuthi u-A ubhalelani kanje angike izathu eziphathekayo tangible reasons principally hey koma mathe ayazi le nto ayifunda lento athoza mfana uza phambili eze uJesu phambili athi touch your toes babhinzwa mzako awuJesu oshone phansi babhinzwa principal phansi ke ngesikhathi ethi uyayehlisa ikeni sashobana isandla yawo induku waqonda uprincipal washona wathi uJoseph abengishilo athi akufunde ngani lapha ya ake ngisho lo uNkulunkulu ekhetha umuntu ozoba umholi ukhetha isiqenge anike asikini amandla esemncane oshona principal sahamba indaba uJesu ofundile ekhaya ufundiswa oprofessor wazophasa oba ne-degree angeke lapho kodwa bengiyithatha nje indaba ngichaza ukuthi inkolo esikuyo indala kakhulu akukho lefana nathi futhi le nkolo yodwa ekwazi ukuveza ukuthi inkolo iqhamuka ngale kobumnyama yona yodwa ngifake leli jazi elinjani ilegama elimnyama amakhosikazi ake ngivula apha esweni ngibona awukhona u-black belt ayidlili lokhu inansuku umuntu afa ku-14 umnyama abashangena amantombazane uma esina kulesihlanu afaka uhaqa umnyama awukho pink awukho white awukho yellow amakhosazane uma emgidini afaka imvunulo yensonto isidwaba esimnyama asikho yellow asikho blue la inhlasuthi inesikotshi esimnyama yiphi inkolo ekwazi ukuveza zonke lezi zinto ayikho umshayeli wale ekhaya ufaka umNazarethe onomuntu omnyama phansi laphana igcinile awubuye isitobelelo sakho sivule eqaleni la khona ifoto likababa mkhulu efake ingubo emnyama enensephe emhlophe onkenazi ingweni ina kweli ngubo evezo phambili ingoba kwakumnyama ezweni wayesethuna uNkulunkulu ukuthi alethe ini ukhanya ngakubona insephe emhlophe lapha uJesu Kristushembe lekolo iqale ngo-1910 yayingekho ingubo emhlophe okuyisonto loswenka leli kudliwa ukotini ngapha shaya u3 piece nento engidinayo intolibhanje ngaphesheya phana sidle u2 piece yile nkolo kuphela amakhosi ngala ekhaya wonke befaka ihiya inani nomuntu owodwa maphi kwa left hayi kwa right
sinendlela yethu ukwenza izinto, sinedesign yethu ukwenza izinto, nomNazaretha yethu ithungwe ihlukile ayifani neyona. Ngakho ke uNazaretha ungazibuyeli phansi. Usenkolweni enkulu kabi nephezulu. Inkolo ya lelizwe lakithi. Psalm 17 sitoshaka lahlwa mangasideli. Phaphamani nina ma-Afrika. Moya lapha eZansi egcineni ithi sebefuna ukwephuca ubukhosi baphakade. Phaphamani nina ma-Afrika. Yebo yodwa shwi awufunde Samuel 10 verse 1 and 2. Umuzi wamaNazaretha lapho siya khona ukhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga. Umkhokheli wakhona munye kuphela, uJehova kuphela, inkosi enamandla. Uphinde futhi khona lapho ku-1. Umuzi wamaNazaretha lapho siya khona ukhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga. Umkhokheli wakhona munye kuphela, uJehova kuphela, inkosi enamandla. Akaphakamise la owazi izulu linjani. Ulele lamaNazaretha. Ngoba uJesu uthe eBhayibhelini ekhaya kababa okunani izindlu eziningi. Awazi noma imkhukhu noma ukugasthandaze noma ama-RD houses awazi nje achazanga. Kodwa uShembela uyachaza umuzi wamaNazaretha lapha siyakhona ukhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga. Umkhokheli wakhona uJehova kuphela. Yokwazi abantu abancane kini. Athi umuntu inkolo ziyafana, hayi fani, yilezi zenu ezifanayo. Ethi inkolo ifana nkolo. Ngiyazi iningi nini liyaphenduka. Ake ngibuze la kunina. Icho lithi Jehova ngumenzi lisilwa kanjani? Jehova umumenzi owasenza sonke, uyasiza unamandla osigcina sonke. Lisilwa kanjani loluculo? Alikho. Athi umuntu inkolo siyafana. Ithina sodwa sinamaculo ani okusina. Thina sodwa sinamaculo okudumisa, sinamaculo okusina, sinamaculo ani okubamba inkonzo yani yomngcwabo. Hayi ngoba uThixo sethu simakade ikho iculo lakho. U226 ufona uyisitha kubo bonke abaphilayo. Abadala abancane nxa ufika bayakhala. Awukho sithi simakade. Khona amaculo amiselwe ama-sermon athile kule nkolo. Thina sodwa futhi esikwazi wakha izimbomu sishaye ehlukene kathathu. Khona imfushane, khona imedium, khona izinde. Bese kuzoba khona bani umbhidisi ozobhidisa imvumo zithi bazishaya bathi abangakholwa uyayizwa ihouse abashaya.
siyazakhela lezinto asiyithengi indawo imbongo ayifani nevuvuzela uvuzela yakho ngeplastic ningayibuyeli phansi maNazaretha nabantu abakhulukazi sengiyivala inkonzo le nkolo indala kakhulu izulu nomhlaba angabikho oshinengilosi zayingakadalwa imaphi isocabangweni lo uNkulunkulu ababili omunye uNkulunkulu yilo wangena kuShembe entabeni yaseMhlakazi athe uShembe mesesha wathi ikhuphuke la umfokathi ziyo wasokhabuzela kanyathikazi wathi kodwa ngehle sekuyise obo bonke abantu abaphila emhlabeni ulimi lwezihlahla lotshani lwamatshe nezilwane sengilwazi sengikwazi uguqula okudaliwe laleli izwi lami umusifazane ingayitholi ingane aye kuyi-gynecologist ithi gynecologist wadala nje wena yakube nangane uzushone abuya ebuShembe athi uShembe lalela wena sokunika ingane yodwa aguqula into edaliwe biselelizwe labuShembe osibusenikezwe sokwalo msebenzi kaNkulunkulu ngesithabelelo samashumi ayisishiyagalombili 89 osakuthi kuqhaweba obangcwele